Sanibona, phile nginibikelele njena namhlanje kaleli thuba kalobzuzu kaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu omhlaba, uNkulunkulu obuhle ongcwele othandekayo, esasigcinile, esasilondolozile, esasihlengile, esasivikelile, esasibekele, esasenzele konke okuhle ngokomusa wakhe, ngobubele bakhe nangothando lakhe nangamandla akhe. Sibonga uNkulunkulu omuhle esasithandile namhlanje, esasibonelela ukuthi sifanelekile ukuthi sivuke futhi ekseni, esasibonelekile ukuthi sifanelekile futhi ukuthi sivuke sisakwazi ukuthi sikhulume, sisakwazi ukuthi sihambe, sisakwazi ukuthi sibone, sisakwazi ukuthi size, sisakwazi ukuthi sikwenze konke ngokobubele bakhe nangomusa wakhe nangothando lakhe imbala. Umdali wethu nomhlaba ohlala ekhaya ezulwini uhlezi sibonelela zonke izinto, uhlezi sithanda, uhlezi sivikela, uhlezi sibekela, uhlezi enza isiqinisekiso sokuthi sibuthola lonke ulwazi esilidingayo so that sizokwazi ukuthi sihlakaniphe sibese siyadeda ebubini bonke ububi obukhona obugcwele lapha emhlabeni. Uhlezi elungele ukusinikeza nokusabela zonke izipho zasekhaya ezulwini ezizoba usizo kithi khona kuzosizakala kuthina ngoba yithi esiphila kulesi sikhathi sokugcina, yithi esiphila nale mimoya enjena enobuqili, enamanga, enenkohliso, enakho konke. Yazi we were having a conversation nje izolo nomunye udadewethu ukuthi yazi esikhathini sakudala kwakade kuphuza abomkhulu kuphela, obaba bengaphuzi. Kwahamba kwaphuza obaba, obhuti bengaphuzi. Kwahamba kwaphuza obhuti, abafana bengaphuzi. Sekuhamba sephuza abafana, iy'ngane aziphuzi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi nazo zizogcina seziphuza no-5 years njengamanje usizoliphakamisa ebhodle. For a matter of fact, sebeyakwenza bebantshontsha otshwala, abazali benganakile, bekuntshontsha zonke izinto befuna ukwenza because yonke into njengamanje ilibele iya ngokuya, hlehlele iya ngokuya. Ubone nokufa, when it comes to death even, kwakade kushona abantu abadala, thola ukuthi ushona ngoba nakhe semdala nani usebulawa izifo zomathambo, noma usebulawa futhi nanokuthi wengabulawa nanokuthi isifo wayesegoduka ngoba nakhe semdala esekhathele. Kushona umuntu ona-100 azangakhalelwa ngisho ngumuntu oyedwa. Ngobani? Ngoba ugodukile, uphilile yonke iminyaka yakhe, uphilile sonke isikhathi kumele asiphile, uyiphilile yonke injongo, uphilile konke ukudalwa kwakhe edalwa ubani? Umdali wezulu nomhlaba. So akasashoni ngoba nakho ebulawa yinto thizeni ephathekayo ebambekayo noma into ngekho right, but uyagoduka, uyaphumula, sekuphele kusona isikhathi uNkulunkulu bekade embekele sona lapha emhlabeni. So because it's like we are in a contract lapha emhlabeni, sikuzivumelano sokuthi njengoba ngikubeka lapha emhlabeni ngiyaqasha. It's like a contract emsebenzini. Kunama contract of 3 months, kuba nama contract of 6 months, kunama contract of 3 years, contract ya 5 years, contract ya 20 years. Makuhamba kuphela leyo contract so sekuphelile. But kuyenzeka, isho njalo incwadi yamaHubo, ukuthi umuntu uneminyaka ewu-70 lapha emhlabeni, kodwa uma esedlule sefika ku-8 usuke sephila esikhathini somusa. Kuyenzeka ube ne-contract ya 3 months, tholakala ukuthi uwenza kahle, yazi umsebenzi uyawubamba, umsebenzi uwenza ngendlela efanelekile, ugcine i-contract yakho siyengezwa, isifinyelela ngisho nakobani? Nakunyaka wonke, phinde zithi 2 years. Why? Because wenze kahle. That is why when it comes to izithunywa zikaNkulunkulu kuyenzeka senze kahle lapha emhlabeni, sithi noma sedlulile siphinde futhi uNkulunkulu ambuyisele futhi khona lapha emhlabeni so that ezoqhubeka futhi nomsebenzi. Why? Because wenze kahle ngesikhathi edlulile, usengaphinda futhi anikezwe elinye ithuba lokuthi aphinde futhi akwenze okulungile nokufanelekile. But siphila isikhathi lapho khona imimoya esibusa ngazindlela zonke njengamanje. Esithe sesifuna ukuthi sisheshe sinqande wonke amathuba, sisheshe sikufinyelele kuwe, sisheshe sifinyelele ekuthenini ungalinge waze walazi iqiniso, sisheshe sifinyelele ekuthenini ungalinge waze wasondela noNkulunkulu, sisheshe sifinyelele ekuthenini ungalinge waze waqonda, sisheshe sifinyelele ekuthenini ungalinge waze wakhanyiseleka. Just because abantu sebeyakwazi ukuthi bakhanyiseleke eminyakeni yo-15 years, akhanyiseleke ngoNkulunkulu, akwazi ukuthi akholwa asindiswe, akwazi ukuthi enze imisebenzi emikhulu, sisheshe sifikelele ngisho kumntwana esana 15 years. That is why sekugcwele amathuwasa kangaka even in primary schools. Isitha sifuna ukuthi sisheshe sifinyelele nje kuselula, kuse-right, because not only isitha
is working against abantu. But sekukhona nemimoya inzalo yalezi zingelosi lezi zalahlwa lapha emhlabeni ezazithunywe ezo200, inzalo yazo esifuna ukuziphindiselela because ziyazi vele ukuthi sezihlalele usuku lokuthi zahlulelwe, ziyazi ukuthi sezihlalele usuku la kuthiwa khona ya nina nanenzalo emhlabeni nako ukulahlwa kwenu, nako ukulahlwa ngemisebenzi yenu yobubi yobumnyama enaniyenza lapha emhlabeni, ningalaleli ningathobela uJehova. So siyazi ukuthi sihlalele lokho, zifuna ukuziphindiselela, zifuna ukuthi zilahlwe nabaningi, zifuna ukuthi zenze okuningi ngokunamandla. So isitha siyazi ukuthi solahlwa, imimoya yonke yazi ukuthi izolahlwa, amadimoni ayazi ukuthi azolahlwa. So yonke le kingdom yobumnyama isebenza against. Even abathakathi bayazi ukuthi lento abayenzayo iwrong, bayobhubha esikogweni, bafuna ukuthi benze isiqinisekiso ukuthi more and more people at least bayangena nabo bathakathi, so that more and more people bezolahlwa. Abaphuza utshwala bayazi ukuthi ukuphuza kwabo mase kuthiwa bayafa njengamanje befela khona utshwaleni besaphuza besaphakamisa kanjalo, benze isiqinisekiso sokuthi nawe bakuluthekisa bethi awuzame, awushaya noma iglasi eyodwa, awenza noma ukuthi, so that nawe uzogcina ulahliwe ekugcineni. Ababhemayo they know ukuthi lento ayikho right kangakanani, benze isiqinisekiso sokuthi more and more people bakubhemise bakuzamise. Hawu Nkosi yami, that is why insango leyo ifakwa ngisho emakhekheni, insango leyo ifakwa ngisho kwiqanda, insango leyo ifakwa ngisho kuphi kuphi. Even the addictives asekudleni njengamanje awekho right, awalungile, akona lo uNkulunkulu abethanda ukuthi sikudle. All these chemicals, all sour, oshukela, amafutha, zonke lezi zinto azikho right. uNkulunkulu siyalile ukuthi singakudle, singabe izinto esizithandayo zonke lezi zinto, but bonke ke abantu abakudlayo abakuthandayo benza isiqinisekiso ukuthi laba bangakudli nabo babaluthekisa, babahohekise ekuthenini hawu nawe kudle ukuthi hawu kumnandi yazi, hawu kuyanambitheka, awukuthi nokuthi le moya izama ngakho konke okusemandleni ukuthi wonke umuntu abe mdibi munye kanye nayo, so that more and more people bazolahla. That is why uKristu athi ekhathini zokugcina kuyokwenzeka kudukiswe nabakhethileyo uma kungenzeka. There is an opportunity, there is a chance ukuthi nabakhethiweyo nabo badukiswe, nabo balahlekiswe, nabo basuswe endleleni, nabo bakwazi ukuthi ngelinye ilanga bawelele in the same pit, in the same hole la khona yonke le mimoya, wonke lamadimoni nisithi qobo lwaso awelela khona. So siphile isikhathi sokugcina lapho khona kulwiswa bonke abantu ngandlela zonke inxa zonke ekuthenini balahlekiswe, baluthekiswe, khona bonke umuntu eyogcina ebhubhile ngelinye ilanga. But ngomdala umdali wezulu nomhlaba, umdala wensuku usasibonelela namhlanje, usasisiza namhlanje, usasixwayisa namhlanje, usasifundisa namhlanje, usasenza isiqinisekiso sokuthi sihamba ebukhoneni bakho, silalele, sithobele intando yakho, so that sizokwazi ukuthi sizakale, singaluthekiswe, singalahlekiswe, ngoba umthetho futhi irresponsibility yethu ukuthi siqaphele ukuthi singadukiswa umuntu. Sihlalela ukuqaphela ke bantu baNkulunkulu, sihlalela ukuthi sivule amehlo, sihlalela ukuthi sizihlenge thina, sihlalela ukuthi sizisindise thina, ngoba konke singanqoba ngoyebo nangoqhabo. Okudlula lokho kuvela kokubi, okudlula ama-excuses, because ama-excuses avela ngomubi vele, izaba zivela kokubi. Konke okubi ongafanelekile, okuluthekisayo, okubulalayo, ongasizi ngalutho kuvela kokubi. Zonke izindlela imimoya esebenza ngazo, imimoya yobumnyama, imimoya yokungcola, imimoya yokulahlekisa, yokuluthekisa, imimoya yokubulala, evela kokubi, evela esikogweni, evela kwalasha, evela ngaphansi komhlaba, phansi kwamanzi. Kuningi bantu baNkulunkulu khona lapha emhlabeni, kuningi okwenzakalayo, kuningi okusazokwenzeka. Bengibuka futhi ngokholo moya kaNkulunkulu le ndaba yokuthi yazi even when it comes to alcohol, kwakade kuyinto mhlawumbe yakaleso sikhathi, kuba into yako December, kuba into
yango Christmas, kuba into yango Happy New Year, kuba into yakaleso sikhathi. Kwahamba kwaba into yange weekend. Kwahamba kwaba into yangaye njalo makumcimbi. Kwahamba kwaba into meholile umuntu. But manje sebekwazi ukusuka even on a Monday morning babhlalele. Babe squad nje babaningi benza isikokela babhlalele nje kanjalo. Babe squad babaningi bayivalele endlini thizeni babhlalele, bahlalele ama-happy, bahlalele zonke lezi zinto. Akuseyona into yomakubungaza, akuseyona into ngaleso sikhathi, akuseyona into ngoChristmas, akuseyona into, but sekuyinto yansuku zonke. Mangabe kuyashisa ilanga, awake sithi kuyowehlisa siyosula umjuluko kancane kuleya ndawo. Awu mangabe kuthiwa asamene sithi nje ukuthi hawu sothi gozololo makushisa ilanga. Makuyiholide. Kuningi bantu baNkulunkulu. And I want to quote nje ubrother Enigma. Mangabe uNkulunkulu emhawulela emthuma ukuthi adlulise umyalezo even when it comes to abantu abaphethe izindawo lezi ezibizwa ngama clubs nama taverns, ukuthi nina abantu umlilo wenu u2 times, actually u10 times, because nina nithathe izindawo nenza iplatform na create izindlu na create indawo lapho khona kuzokwenziwa imisebenzi yobumnyama. You build houses la khona abantu bezokwazi ukuthi bezothenga khona, bethenge izinto ezizobabulala. Nakhanda izindlu, nakhanda izindawo lapho khona abantu bezofela khona, phinde babulawe yini. Because ama-tavern owners, club owners, joint owners, ikhona lapho abantu befa khona, ikhona lapho abantu besuka khona emkhulumeni enkulu, ikhona lapho abantu belahleka khona, ikhona lapho abantu bebulalana khona, ikhona lapho abantu befeba khona, ikhona lapho abantu bephuza khona bezibulale ngaphakathi. Because alcohol, it is a body eating spirit. Ispirit esidla umzimba, siwuncuze kancane kancane. So if uzo create a platform lapho khona kuzoba ne-spirit esizolibela isincuzana nomzimba wakho kancane kancane, then wena responsible for bonke labantu abafayo lana. Athi lezi ndawo lezi bezingathathwa because uNkulunkulu sabapha ithuba if besaphila. Lezi ndawo bezingathathwa zisebenzisele something better. Zisebenzisele ukukhazimulisa uNkulunkulu, because lezi ndawo zibankulu. Kuba indawo, it's like a hall but ethe ukuthi abantu bakwazi ukuthi babhiyoze lababuse nani, but le ndawo le bengakazi ukuthi kubuse kubhiyoze ngokukaNkulunkulu, kodwa ngenxa ukuthi akusenzeki lokho, akusenzeki kanjalo. There is why abantu befa belahlekiswa beluthekiswa ngale ndlela baze befe ngazo zonke izindlela abafa ngazo nje manje. And I was so amazed yesterday. I was taking a walk nje ngiyobona isihlobo sami, and kunama taverns awu5 in one area, endaweni eyodwa, endaweni a distance engange kilometer. Actually it's less than kilometer, 500 meters. 5 wama taverns. Imagine kaze ngathuka isibanga ngathi cha abantu bayabulawa bolana. 5 ayizungezile nje indawo, ayizungezile. So uma ungayanga lapho ngaya lapho, uma ungayanga lapho ngaya lapho, uma ungayitholanga le nto lapho uzoyithola lapho, uma ungayitholanga lapho uzoyithola lapho. Ngenkani. And isiphile isikhathi sokugcina njengamanje. Abantwana sebeyifuna manje lento, bayifuna ngenkani manje lento, bayifunisisa because iyona nto eluthekisa, iyona nto esijwayelekile, iyona nto isiyaziwa. And there's another video omunye uguy kade exoxa nje sibuye endleleni izolo ethi omunye uze wathi mangaye kutshwala ngizokwenzani, shothi ngizothakatha. Sekuyinoma, sekuyinto elangazelelekayo, sekuyinto efunekayo, sekuyinto ethandekayo, sekuyinto ukuthi ayishuthi sekuyisiphephelo kahle kahle. Sekuyisiphephelo abantu abaphephela kusona ukuthi hayi sesiyophephela kubona utshala, sesiyophelela kubona, sesiyofela khona, iyona ndlela yokuphila le bantu baNkulunkulu.
yona ndlela yokusurvive lento bantu baNkulunkulu, because these things are killers. Le mimoya iyabulala, actually iyabhubhisa abantu benganakile bengaboni, because ibhizi ishaya ibhubhisa inyama yakho, okugcina kubhubha umphefumulo wakho ngaphakathi kancane kancane. Bona ungathatha ngazuthi ayivele ngiye-enjoyela nje Nkosi yami, ngiqeda i-stress, ngiqeda inkinga zokuthi angisebenzi, ngiqeda inkinga zey'mali, ngiqeda inkinga zo-1 no-2 no-3, kanti cha, ubhizi uyabhubha. Ubhizi uyabhubha kancane kancane, ubhizi uyafa kancane kancane, ubhizi uyafa umzuzu nomzuzu, ubhizi ukhandeka isigqila ne-agent yobumnyama unganakile ungaboni. Because the more uyenza lento, usuyisigqila sayo, usuyimbongolo yayo, the only way uba agent yaso isitha ukuthi nawe ukwazi ukuthi uluthekise abanye, uhuhekise abanye. The more uphuza kakhulu isitha size sibusise nangomsebenzi ukuthi uqhubeke uphuze, yazi uzoba njani, uzuwena ozodeka itafula udekela abanye abantu abangenayo imali. Khona nabo bazophuza ukuthi hawu bafethu sambeni, no it's fine, I'll buy everything, no it's fine, it's on me, nani. You are an agent. Usuyisebenzi manje, usebenzela ukuthi uthengele laba abanye, khona nabo bezokwazi ukuthi baluthekise, nabo bezokwazi ukuthi bawuthole lo moya, nabo bezokwazi ukuthi ubabuse lo moya, nabo bezokwazi ukuthi balahlekiswe baluthekiswe ngelinye ilanga. So you're an agent. Unganakile, ungaboni. Uyisisebenzi manje sobumnyama, uyisisebenzi manje sesitha. Bantu baNkulunkulu, kubalekile kusemqoka ukuthi sazi ukuthi lapha emhlabeni konke kungoNkulunkulu. Konke kungezimpilo zethu. Konke kungokuthi siyakulangazelela yini ukuphila okuphakade. Konke kulele ekuthenini simfuna kangakanani uNkulunkulu, simlangazelela kangakanani uNkulunkulu, simkhandlekela kangakanani uNkulunkulu, senza ini nini kanjani ekuthenini sibuyele ebukhoneni bakhe, ekuthenini sisondele kuye, ekuthenini senze intando yakhe. Imimoya isiyazibusela emzini yabantu in such a way that abasenandaba nalutho, abasenandaba nabantu, abasenandaba nasikhathi, abasenandaba ngisho nangabo uqobo, abasenandaba nezingane zabo. I quote again yena ubrother Enigma esho ethi, nani bazali enisebenzisa le mali lenisizwa ngayo uhulumeni enisizela ukuthi ninakekele nondle izingane zenu, but you take that money uyithathe uyoyiphuzela yona uyiqede, uthathe uyozibhemela yona uyiqede, uthathe uyowenza imathanda ngayo ilambe ingane yakho. You gonna be in trouble ngelinye ilanga, uzolahlekiswa, uzolahlwa ngenxa yokuthi awuzange uzumnakekela umntwana wakho ngalolu sizo bekuthiwa unakekelwa ngalo. So bantu baNkulunkulu, asigawule sibheke ezintweni zonke ezenzakala ezimpilweni zethu. Kungabi yithi sidlala indima ekuthenini sizimbulale, sizilemaze thina. As I was saying ukuthi zonke izinto zilobele zisondela kancane kancane ekuthenini ziluthekise, zilahlekise abantu abaningi. Sonke siyazi ukuthi when it comes to mhlawumbe labo gwaya, labo bogogo, even abonsuku kanje, zonke lezo zinto zazinjani, kokuba into nje yagogowa ayifihle ayifake ebabeleni nani ayibheme eseyedwa, uthola ukuthi ugogo uyabhema ufaka la, size simlunguze siyingane, hawu ugogo uyabhema, kanti ugogo uyabhema. Kokuba into ongayazi, kokuba into ongayiboni. Nabo komkhulu bebhema, babhemela ngaphandle, bhema inqawe yakhe enganaki, kube into engaziwa yingane. But manje konke sekwenziwa phambi kwazo ingane, yonke into isiyenziwa phambi kolusha, phambi kweingane ezincane. Zonke izinto sezenziwa isinome kanjani, so that bonke abantu bezongena kulezi zinto ukuze ubone ukuthi ngempela zibuswa imimoya yobumnyama. Bonke abantu bayafuneka ekuthenini bazenze, bayafuneka ekuthenini bazilangazelele, bayafuneka ekuthenini basondele baze bagcine belahlekiswa, beluthekisa ngazindlela zonke nxa zonke. As I was talking about insuku, I once had a dream lapho khona ngiphupha ekhaya bepheka ngayo. You know iNorox angithi loku iqhuzo ngaka, but kwakungayona ke iNorox, kwakuyinto ugwayi.
kaze ngathi ngiphinde ngize ngidle la ekhaya because nina nipheka ngensuku notshwala bona lobo bantu bakaNkulunkulu bekade uphuza ngoba uzikhethela, but manje benza njani? We see in videos go Instagram, go TikTok nani umuntu athi uyapheka athi hayi let me put iwine ngifake ekudleni, sekuphuzwa ukudakwa manje. Hambe e-restaurant uyodla khona uzothenga ukudla sekuphekiwe, awazi ukuthi kuthakwe ngani, awazi ukuthi kufakwe maphi ingredients, awazi kufakwa usawoti ongakanani, awazi kufakwa ispice esingakanani, awazi kufakwa amafutha amangakanani, awazi ukuthi akuzange kuze kufakwe manzi la kufakwe iwayini kuphela. Uphuza ukudakwa. Automatically nawe uzogcina usuyisona because kade vele ukuphuza in those foods obukade ukudla in takeaways, in those cakes ukade wathenga ungazi ukuthi abhakwe ngamaphi ama-ingredients, in those fat cakes amagwinya emgaqweni ungazi ukuthi kuxove kanjani, kwafakwa inhloboni, kwafakwa kuningi bantu baNkulunkulu abantu abalahlekiswa baluthekiswa ngakho ukuze ngomhla wokuphela babe ingcosana abasindayo. Ihambe ibuyele le ndaba ekuthenini no wonder, I repeat, no wonder nasemhleni yoNoah kwasinda only 8 wabantu, only 8 wabantu kumhlaba wonke kwizigidi ngezigidi zabantu abadalwe emhlabeni. Namanje kulesi sikhathi sokugcina uNkulunkulu uzama ngawo wonke osemandleni ukuthi at least asindise wonke uIsrael. Kusinde laba 144,000. Are you going to be amongst them? Because there's millions and billions of abantu. If like South Africa, I think it's about 50 million just South Africa iyodwa. Kusakhona Zimbabwe, Mozambique, Zambia, kusakhona Namibia, akakabe ngisho Africa yodwa. Let alone akakabe ngisho abo Asia, North America, South America, Australia, Madagascar, zonke lezi ndawo. Millions and millions izigidi ngezigidi zabantu, but kuzosindla only thousands. Imagine. Where are you ukubi? Ufuna ukuphelelaphi? Ufuna kwenzakaleni ngawe? Ufuna kwenzakaleni ngempilo yakho? Uyafuna yini ukubona umbuso wezulu? Uyafuna yini ukusindiswa? Uyafuna yini ukuphila okuphakade? Zithini izenzo zakho? Kuthini ukuhamba kwakho? Ithini into oyikhulumayo ngezindebe zakho? Ithini into oyilalelayo ngezindlebe zakho? Ithini into oyibhekayo ngamehlo akho? Kuthini okudlayo, kuphi okudlayo ngomlomo wakho? Ziphi izinyathuko ohamba ngazo? Iziphi izindlela ozithathayo empilweni yakho? Ikuphi okufaka kuwe, ikuphi okukhiphayo, ikuphi okwenzayo, ikuphi okugqokayo? Iyiphi inkambo oyivezayo lapha emhlabeni? Ngoba uKristu uzele bonke abambethe ilineni elicolekileyo eliyizenzo zokulunga ngaphambi kobuso bukaNkulunkulu. Uzele bonke akade benza intando kaNkulunkulu mihla yonke ukuphila kwabo, abangakuthanda ngokuphila kwabo baphila impilo yobungcwele. Lisho njalo iculo lasenkonzeni. Bangakuthanda ngokuphila kwabo, baphila impilo yobungcwele. Uthanda kuphi? Uthanda ukuphila kwakho noma uthanda impilo yobungcwele? Okuzingcwelisa ngokuthi uhlezi uzihlambulula nsuku zonke ngokuvuma zonke izono zakho, because singabantu akekho umuntu ongazi menzithu ukuthi iyisono. Akekho umuntu ongazi ukuthi umtshontsha kuyisono, akekho ongazi uqamba amanga kuyisono, akekho ongazi ukuthi ukuphinga kuyisono, akekho ongazi ukuthi ukubulala kuyisono, akekho ongazi ukuthi ukhonza abanye uNkulunkulu kuyisono, akekho ongazi ukuthi ungalikhumbula usuku leSabatha kuyisono, akekho ongazi ukuthi ukuba nomono, ukufisa, ukukhandlekela izinto ezingazona ezakufaza amangomakhelwane wakho kuyisono, akekho ongakwazi lokho ukuthi ukuzikhothamela, ukuziphakamisa kuyisono. Zonke izinto ziyaziwa futhi izithunywa zikaNkulunkulu leli thunyelwe ukuthi zikhumbuzise njalo ngeminyalezo kaNkulunkulu. So wazi kahle konke okwenza ukuthi
kuyisono. So impilo yobungcwele ukukhandlekela ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi uzivuma izono zakho ngaphambi kaNkulunkulu, because sona nsuku zonke siphila emhlabeni wesono, siphila emhlabeni wokona kodwa, and kugcwele bonke abantu lapha emhlabeni abahlalela ukwenza okunjalo. So sihlalele ukuthi sonke singabantu sizibuyisele kuJehova nsuku zonke zokuphila kwethu, because uKristu ngegazi lakhe asifela, wayefela ukuthi senzelwe umusa ukuthi noma sona sazi ukuthi sinomeli uKristu okuthi ngaye sikwazi ukuthi sithethelele. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sihlale esonweni ukuze kuvame umusa, because asiwazi ukuthi umusa umngakanani, because into esenzelwa yona vele ingasifanele. Asiwazi ukuthi umusa uvama nini, asiwazi ukuthi umusa mungakanani, kodwa sisenzelwe wona njengoba sisaphila. Sisenzelwe umusa ongaphezulu, umusa ngaphezulu komusa, ngokuthi uvuka usabona kodwa amehlo akho ubuka izinto eziningekayo kangaka kanjena. Uvuke usezwe kodwa ade ulalele izinto ezingafanelekile ezingcolile kabuhlungu kanjena. Uvuka usahamba kodwa izolo izinyathuko zakho bezikise ezinkanukweni, buye bubili bodwa. But usavuka usakwazi ukuthi uqhubeke uhambe, usavuka usakwazi ukuthi uqhubeke ukwenze konke othanda ukwenza. Even when it comes to I had a dream kuzosa kube mhla 13 October. Ngiphupha engazuthi abazalwane they are preparing ukuthi bahambe baye emngcwabeni. And makiwa emngcwabeni sekunetekisi isimile ilinde one of omunye umzalwane. Mayimlindile aqala athathe isikhathi eside ukuthi aqhamuke. Aqala athathe nje isikhathi sakhe nje busy ezilungise ezicwecwe, she's busy doing ama makeups nani. Lapho itekisi imile kulindwe yena. Abazalwane full ngaphakathi. Kumile kulindwe yena. Nangampela aqhamuke. Uma eqhamuka uphuma nocingo lwakhe, ifoni. Umakeuphile, uswenkile, ugqokile kahle, heels, into zakhe ezimnyama. Zonke lezi zinto ngendlela abahloba ngayo zonke indlela abahloba ngayo mangabe beya emngcwabeni. Athi mayephuma nocingo lwakhe asuke ahambe aye kwingane khona egcekeni. Abese ethi cela ukuthi ungishuthe. And she took so much time futhi nokuthi ashuthe khona lapho. Hayi nangampela imshuthe ingane aphoze. Lapho ulindiwe ukuthi kuyahanjwa kuyiwa azishuthe ephethe something. It's like uyachoma nani. So aqede lapha asuke lapha aphinde futhi wabuyela endlini. Akehli eze la. Asazi endlini usawuqala maphansi mhlasimpe usazogqoka okunye futhi aphinde aqhubeka ashuthe usazophinda kwenze. And uNkulunkulu acacisa kakhulu ukuthi we live in times njengamanje whereby everything is about ukuzikhothamela. Everything is about ukuzikhonza. Imithetho kaNkulunkulu sihlabo yahlikizwa ngale ndlela yokuthi yonke into abantu singabo, yonke into abantu isingebuhle babo, isingengaphandle labo, isingemswenko yabo, isingokuthi banani, everything is all about that njengamanje kulesi sikhathi esokugcina esesiphila kusona. Akusabalekile ukuthi abanye abantu balindile ubahloniphe nani. Akusabalekile ukuthi kumele kuhanjwe kuyemfihlweni or whatsoever kuhlonishwe nani. Akusabalekile ukuthi what have been planned ngaleso sikhathi, but into ebalekile ukuthi mina, it's all about me. Sekugcwele mina this, mina that, mina namhlanje, mina kusasa, mina ngalela langa, mina ngaleli thuba, mina ngalomzuzu, mina ngaleli hora, mina. What is happening emhlabeni kaNkulunkulu? Asivuleni amehlo bantu kaNkulunkulu, asiqapheleni. Sekugcwele abadukisi kakhulu bezikhathi zokugcina. Because yonke into eyenzeka, the reason why biba ngabadukisi kangaka, it is because yonke into abantu abayenzayo njengamanje kulesi sikhathi sokugcina, they are busy teaching izingane ezifundayo, ezikhulayo, ezibukayo ukuthi hawu kanti kwenziwa nje.
awunakile wena izenzo zakho uyitshela ukuthi hayi ngiyazenzela nje kuphela. Hello, khona umuntu obhizi ostudishayo ngalezi zenzo zakho ozenzayo. Khona umuntu obhizi obukayo ukuthi njengoba wenza kanje okay nami ngizokwenza kanje kusho ukuthi lento i-right. Khona umuntu obukayo ukuthi njengoba wena ungumama umfundisi kodwa ukwazi ukuthi uzilukele nanoma yena oyithanda okay kusho ukuthi sonke ku-right ukuthi senze kanjalo. Khona umuntu obukayo ukuthi njengoba wena ungumama umfundisi okay njengoba umakeupile okay kusho ukuthi sonke sokwenza kanjalo. It's just it's a spirit of Jezebel esisebenza kuwena sikusebenzisa. You are an agent ukuthi usebenzele ubumnyama ekuthenini ufafaze lo moya ongafanelekile kangaka emabandleni. I quote another brother wake wathi enene the reason why amabandla esitha emancane kangaka bokuyibuza ukuthi why amabandla esitha ngempela emancane kangaka. It is because vele isitha amabandla azo iwona lawa kaNkulunkulu. Siphakathi emabandleni kaNkulunkulu sinabantu baso phakathi emabandleni kaNkulunkulu. So asiwadinga amabandla azo. Asiwadinga amabandla sothi wakhe this is a satanic church nani. This is a Catholic satanic church. Catholic apostolic satanic church. Zion Satanist church. Satanic Nazareth church of Roman Satan. Cha. Siphakathi khona emaRomeni lapho. Siphakathi khona eCatholic. Siphakathi khona eNazareth. Siphakathi khona lapho eZion. Siphakathi kuwona wonke amabandla as long as kunezenzo phakathi zobumnyama, kunezenzo zesono, siphakathi. Asidinga ukuthi size sakhe izindlu zazo sithi cha. Izindlu zazo yiwona ama-taverns lawo. Sinazo vele ama-places of worship esithi akhona vele the fellow taverns, fellow clubs, fellow Max, fellow Yadini, fellow Bani, Kholeni, fellow zonke lezi zindawo. Kobani kozonke kobani zonke lezi zindawo ezikhona angazi bizwa kanjani. Oh vele ama-churches azo vele akhona a-stable and maningi kakhulu. Nsuku zonke ayanda. And ekugcineni kuzoguqulwa wona amabandla abe yizona izindawo zokwenza zonke lezi zinto zobumnyama. Kusazoshintsha wona amabandla bekade kuyipulpit lokuthi kushunyelwe izindaba ezinkulu zikaNkulunkulu but sekuyipulpit ukuthi kushumayela amanga wodwa. Sekuyipulpit ukuthi kushunyelwe ivangeli lezi zimali. Ivangeli lokuthi kumele awumele ube muhle phela nawe awuNkosi yami kumele hayibo shunyelwe ivangeli lokuthi hayibo phela kumele usweke kumele hayibo shumayela ivangeli lokuthi hayibo phela wozolanda into za hayibo shumayela ivangeli. Ubumnyama buyazithathela indawo buyazibusela and bubhizi buyazithumbela imiphefumulo budlala nengane. Benza isiqinisekiso sokuthi kuyalahlekiswa kuyaluthekiswa so that baningi abantu abazoba asiqapheleni azivulene amehlo abantu baNkulunkulu. Naye imimoya igcwele kangaka emhlabeni isabalele kangaka ezweni lonke. Naye imimoya izithathela izithandela izenzela umathanda ngazo sonke isikhathi ngandlela zonke. And to finish off nje that dream acacisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi imimoya iyasebenza ngabantu, iyasebenza emzimbeni yabo, iyasebenza to spread the word, to spread the influence, to spread the action, to spread everything so that bezokwazi ukuthi babe baningi ngempela abantu abakwenzayo konke lokho. Babe baningi ngempela abantu abalahlwayo ngelinye ilanga. Babe baningi ngempela abantu abafumana umbuso wezulu. Bawufumane njengento oyibukela le phesheya kuphela. Bawufumane nje ngokuza ukuthi hawu konke kwakhona into ekuthiwa umbuso wezulu but bangafinyeleli kuwona. Bangafinyeleli kwazini naseqondeni intando kaNkulunkulu, bangafinyeleli kwazini nasekwenzeni intando kaNkulunkulu. Kube ukulahleka nokuluthikiswa kwabo kube ukuphela kanjalo. So bantu bendukani namukela uKristu nje inkosi nomsindisi.
nihlengwe nisindiswe nebhabhadiswe ngokuba ukuphela kwezinto zonke kusondele. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile nakho namhlanje. Ukuphela kwezinto zonke sekukhona. Singazitshela ukuthi sizobona izinto ezinkulu ezimangalisayo mhlawumbe ezisabekayo, cha. Ikona kuphela lokhu ngokuphela kwezingane. Ikona kuphela lokhu ngokuphela kwabayeni bethu. Ikona kuphela lokhu ngokuphela konkosikazi bethu. Kuphela komama bethu. Kuphela kosisi bethu. Kuphela kobhuti bethu. Kuphela komalume bethu. Ukuphela komkhulu bethu. Ukuphela kogogo bethu. Ikona kuphela lokhu. Ukuphela kothando emndenini. Ukuphela kokuthula emndenini. Ukuphela kokufundisa izingane. Ukuphela kozikhulisa ngendlela eyokuba ngeyazo ukuthi noma sezikhulile singasukuyo. Ikona kuphela lokhu. Ngoba izingane seziphela zincane. Ziphelelwe ithemba, ziphelelwe isikhathi, ziphelelwe ikona konke. Ziphelelwe ukwazi ukuqonda nangokusinda kusangenzeka. Ikona kuphela lokhu. Ngoba ukuphela kwethuba ukuphela kwakho. As I was saying nje by the start of this video ukuthi usayine yiphi contract, because wasayina i-contract uza lapha emhlabeni. Uyakwenza yini konke okubhaliwe ku-contract yakho ukuthi ngempela ngangenza isivumelano sokuthi sokwenza ukuthi nokuthi because uzoshaya isikhathi ukuthi i-contract iziphele. Kwi-contract kubhala yonke into, kubhala ama-terms and conditions, kubhala yonke into, kubhala isikhathi sokungena emsebenzini, kubhala isikhathi sokuphuma, kubhala ama-benefits, kubhala umholo wakho, kubhala yonke into. Ngabe le yakho wayithatha ibhalwe ukuthini? Ngoba i-contract lapha emhlabeni yawo wonke umuntu. Let me tell you about it. Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumele udumo lami. Isaiah 43. Isaiah 43 verse 21. Nali izwi kaNkulunkulu. Nali iBhayibheli. Sorry. Yeah. Isaiah 43 verse 21. Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lami. Uzele lokho lapha emhlabeni. Udalele lokho lapha emhlabeni ukuthi uzoshumela udumo likaNkulunkulu. That is the contract wayisayina uzala lapha emhlabeni. Uzalela ukuzoshumela lona udumo likaNkulunkulu. But uyawenza yini umsebenzi wakho? Uyalishumayela yini udumo likaNkulunkulu ngoba uyamazi. Ingaphakathi lakho liyamazi. Uyaphupha emaphushweni ebusuku inkinga uyakhohlwa. Uyamazi uJehova. Uyazi ukuthi kumele ngabe ushumela udumo lwakhe. Uyazi ukuthi kumele ngabe uyambonga nsuku zonke. Ngoba sifanele ukuthi simbonge uNkulunkulu, akekho ongazi. Amahubo 103 mbonga uJehova mphefumulo wami nawo wonke uphakathi wami makubonge igama lakhe. Uyazi kumele ngabe uyambonga. Yikho kuthiwa ikhathini zokugcina kuzoba khona nabangabongiyo. Athi umuntu noma enzela into enkulu kangakanani angabongi. Uyazi ukuthi kumele ngabe uyabonga, ubonga uJehova umdali wezulu nomhlaba. Umbonge nje ukuthi uyaphila. Umbonge ukuthi uvukile, umbonge ukuthi uyaphefumula. Umbonge ukuthi ukuhlengile, umbonge ukuthi ukuthandile, umbonge ukuthi ukusibekelile, umbonge ukuthi ubonge yonke into akwenzele yona uJehova umdali wezulu nomhlaba ngoba ayikufanele uyideserve. Nayi contract yakho wezele lapha emhlabeni uzoshumela udumo likaNkulunkulu. So as a contract yasemsebenzini, umsebenzi wakho ukushumayela udumo likaNkulunkulu. Yes, ngeke sizishumele ngendlela efanayo. Wena ungashumayela ngokuthi ukhulekele abantu. Yona indlela oshumela ngayo because bazobona ukuthi luyani uyakhuleka basondele kuwe bazofuna ukuthi kanjani. Njengoba ukhuleka nje uqaqa amafindo, singenza kanjani? Because the more ukhuleka ayaqaqeka amafindo automatically because usuka ulwa in the spirit, usuke ulwa kwezikamoya.
abanye ukushumela uduma kaNkulunkulu ukuthi bashumele bangene imizi ngemizi beshumela befundisa iqiniso. Athi umuntu esezwile ukuthi yazi uqinisile Nkosi yami ngalento ayishoyo bese yaphenduka, ushumayelile, iyona ndlela oshumayela ngayo. Abanye bashumela ukuthi bazile ukudla baye ezintabeni baye emanzini nani nani, ushumela uduma kaNkulunkulu ngoba bazothi bekubona bethi hayibo le ngane libe liyikhandla kanje, libe kahle kahle kungani, bese beyafuna ukwazi. Ngaleyo ndlela bese beyaholeleka baze bathola iqiniso, iyona ndlela oshumayela ngayo. Ushumayela ngokuthi uveze izenzo zokulunga phambi kwabantu, usize abantu mhlawumbe uma begula nani nani, mhlawumbe uyamklinela uyamwashela or anything ongamenzela yona, baze bafuna ukuthi Nkosi yami lo nenhliziyo enhle kangaka ekwazi ukwenza izinto ezinkulu kangaka kwenzeka kanjani, and then they find out bese beyathola ukuthi ngempela yazi uNkulunkulu mkhulu. Badumisa uNkulunkulu ngezenzo zakho because uyakwazi ukuyenza lento, uyakwazi ukwenza konke lokho. In most cases abantu azathi umuntu hawe ma ngiyambonga uNkulunkulu ngokufika kwakho. Usebonga bani uNkulunkulu ngokufika kwakho? Ngokuthi uthe qathatha akabonge wena, ubonga uNkulunkulu. Nawe uzokubonga mhlawumbe ibedlela zokubonga but ubonga uNkulunkulu ngokufika kwakho. Athi hawu Nkosi yami, Nkosi ngiyabonga. Veza izenzo zokulunga phambi kwabantu ukuze kukhazimulise bani uJehova ngawe uqobo lwakho, khazimulise uJehova ngamehlo akho, khazimulise uJehova ngezindebe zakho, khazimulise uJehova ngezindlebe ngomzimba wakho, ngakonke okwenzayo kubonga kukhazimulise bani uJehova umdali wezulu nomhlaba. Uyashumayela noduma kaNkulunkulu, uyasiza yini abampofu abalambile, uvela uqhamuke negross emzini womuntu bathi hawu Nkosi yami, Nkosi siyabonga mdali wezulu nomhlaba, hawu bengabuye ngibonele lo bani nani nani. Ngoba udumo melubela uNkulunkulu. Ushumela ngezenzo, ushumela ngenkambo, ushumela ngendlela yokuziphatha, ushumela ngeqiniso, ushumela ngokuprofetha, uprofethela umuntu ukuthi ngiyakusasa yazi uzoba nenkinga empilweni yakho, azathi hawu Nkosi yami ngiyambonga uJehova, azabuyele enkosini enzela ukuthi lento omtshele yona ingenzeki. So yona ndlela ushumela ngayo leyo, ushumela udumo kaNkulunkulu. Ngabe uyawenza nomsebenzi wakho owasayina icontract ukuthi uzofika lapha emhlabeni uzowenza, ngoba uhlalele wona phela. Uhlalela ukufeza inkambo kaNkulunkulu, uhlalela ukwenza intando kaNkulunkulu, uhlalela ukuphila ubuzulu ezweni, uhlalela ukuphila ubungcwele. uKristu ositshela kahle ukuthi mayenziwe intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni njengoba yenziwe ezweni. That is why kwaze kwafaka kwi-prayer kumkhuleko omkhulu ukuthi mayenziwe intando kaNkulunkulu. Why? Because lapha emhlabeni sihlalela ukuthi siyenze intando kaNkulunkulu nsuku zonke zokuphila kwethu. Sihlalela ukuthi sigcine konke uNkulunkulu asiyalisise ngakho. Sihlalela ukuthi sihlale ebukhoneni baNkulunkulu ngokusizwa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Sihlalela ukuthi siphile ubuzulu ezweni. Sihlalela ukuthi sizingcwelise njalo. Sihlalela ukuthi sikhazimulise yena mihla yonke ukuphila kwethu. Ngoba ufanele nampela, ufanele udumo, ufanele ukubonga, ufanele ukubatshazwa ngaso sonke isikhathi. Kanti iyodwa into ohola ngayo kule contract ngezibusiso. Izibusiso ukuthi uthole yonke into oyikhandlekelayo, uthole into ozindla ngayo, oyilangazelelayo, oyidingayo futhi more especially. Abese sincwadi Deuteronomy 28 zonke lezi zibusiso ziyakukulandela zikufice uma kuphela ulilalela nokulilalela izwi kaJehova uNkulunkulu wakho. Ngoba uhlalela ukuthi mase usufika lapha emsebenzini njengasemsebenzini ukuthi ulalele iboss yakho, ngithi ulalele okay, makuthi uphethe usupervisor yakho ulalele yona, makuthi uphethe imanager thizeni ulalele yona. And then mase usulalelile wazi ukuthi kumele wenze muphi umsebenzi, wazi ukuthi kumele ngihambe la. Ngaleyo ndlela uzothi mase usulalelile usukwenzile futhi konke lokho otshelwe kona ngendlela otshelwe ngayo, uzohola umholo wakho phela. Ngaleyo ndlela nathi sihlalela ukuthi sikhule kwezingamoya lapha emhlabeni. Sithi mase silalelile salalela uJehova umdali wezulu nomhlaba, senza njengokusho kwakhe, bese siyahola ukuthi sithole izibusiso. Uthi noma uhlele ucabanga ukuthi awe mayazi Nkosi yami nginawo amajacket ehene njengoba kubusika kanjena, kuvele kuqhamuka umuntu nje avela kunikeze mahala ungayikhokheli ngisho ukuyikhokhela. Cabanga uthi ucabanga ukuthi yazi Nkosi yami nginabo ngisho ublanket bokulala njengoba kubusika kanje, uvele uthole
yonke into eyisibusiso iyazifikela kuwena qathatha, ngoba kusuke kungeyakho. Yonke into kungeyakho ebelonga kuwena. Ngisho ungayibalekela kangakanani, ngisho kuthiwa mhlawumbe ucingo lakho buluvalile, lowo muntu uzolibele kufonela, aphinde libele kufonela, liphinde libele kufonela, aphinde libele kufonela, oza kuthole. Why? Because okwakho lokho kumele kubelonga kuwena. Yes, mhlawumbe kusanga kuyena, but ngoba kubelonga kuwena uzokuthola futhi kuzofinyelela kuwena. Zonke lezi zibusiso ziyakunilandela zinifica kuphela uma nilalela nokulalela izwi kaJehova. So le contract oyisayini lapha emhlabeni uyayenza yini? Ngoba izophela ngelinye ilanga. Kuzothi makuphela i-contract uzobe uyakhela indlu yakho yangale kwethuna. Kuzothi makuphela i-contract uzobe wenzeni ngempilo yakho? Kuzothi makuphela i-contract kuzokwenzakala ngempilo yakho? Kusabane kuyenzeka uthola ukuthi iyaphela i-contract akenzanga lutho. Uthatha umholo wokuqala wenza noma yini, wawumosha. Wathatha owesibili wawumosha. Abe azi kahle ukuthi une-contract yesikhathi esifishane, isikhathi esincane. But wahluleka ukuthi agijime ukunamandla esanalesi sikhathi lesi esifishane. Azi kahle ukuthi i-contract eyonyaka owodwa kuphela. Uhlulwe yini ukuthi le mali ayisave makuthi kanjani? Uhlulwe yini ukuthi le mali enze isiqinisekiso sokuthi first month ngoba ngishoda ngefridge ngivele ngiqunge ngithenge lona. Second month anginawo umbheda ngiqunge ngikuthenge. Third month ngoba anginawo ukuthi angiqunge ngikushone khona. Fourth month kanjalo azi ukuthi mase kuphela sekuthiwa 12 month uyazi ukuthi iyaphela i-contract kodwa senginayo yonke into engiyidingayo. Ulibele uyavuka lapha emhlabeni day in day out. Sinesikhathi esincane, sinomzuzwana. Sonke siyakubona lokho ukuthi sinomzuzwana kangakanani. Naku sekufa izingane ezino-12 years. Kudala kokuba mnandi uhlala urelax emhlabeni wazi ukuthi awuvele ngiyofika nini ku-50, ngiyofika nini ku-60. But manje usufa una-15, usufa una-28. Ama-contracts asemancane kakhulu, isikhathi sesifishane. Hello. Bukani wenzani usathana? Ngicela nimbuke wenzani? Ngimbukeni. Uyazazi ukuthi unesikhathi esifishane lapha emhlabeni. Uyazi ukuthi kungonakala nanoma yini, engabuya nanoma yini uKristu ezolanda ibandla lakhe bese yabhubha. Wenzani? Usebenza day in day out. Usebenza day and night. Every hour uyasebenza. Every second uyasebenza. Every minute. Every day, every week, every month. Uyasebenza, usebenza ngabonke abantu, usebenza ngazo zonke izinto, uzama wonke usemandleni because uyazazi ukuthi unesikhathi esincane. Wena ke obonayo ukuthi unesikhathi esincane vele wenzani ngaso lesi sikhathi esincane esikhona leso sanaso? Wenzani ngalo mzuzu omncane obonayo ukuthi yazi njengoba umuntu esaphila nje akazama ukuthi azilungiselele, azama ukuthi azisize? What is it that you are doing? Noma urelaxile uthi hayi sesiyobona mase sibona. Kuyaliwa abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Kuyaliwa. Akusona isikhathi sokunethezeka lesi. Akusona isikhathi sokuqala phansi sibuyele emuva. And I was realizing ukuthi baningi kakhulu futhi especially bakade belitholile belazi uthando kaNkulunkulu. Bekade belwa, bekade beshisekela, bekade benza izinto eziningi ezinkulu. Bekade beyizisebenzi kaNkulunkulu but abasebevele nje bathi U-turn. Babuyela back to square one, babuyela back to izimpilo zabo, back to inkohliso, back to amanga, back to konke okwangamuva. Hleze sazi bantu baNkulunkulu ukuthi yonke into iyakhulekelwa. Asikhulekele ngaso sonke isikhathi ukuthi singabantu singabuyeli emuva. Asikhulekele sonke isikhathi konke ukuthi siye phambili. Singahlehlele emuva. Uhlehla nyovani uyaphi emuva? Zibuza ukuthi wawususolweni emuva kwasekuqaleni. Wawuyekiselweni le nto kwasekuqaleni. Because wawusigqila sayo vele nangaphambeleni. Wawusigqila sabo utshwala but uNkulunkulu wakuhlenga wakusindisa. Wakususa kubona. Uzothi ngoba nakho hayi sekuyale celebrate ngoba kade ngabugcina
ake ngicelebrate ukuthi ngizinikeze lento. Ayikho into enjalo. There is no celebration of going back. Awukho ukubungaza ukuthi ubuyele emuva ngoba nakho uthi kwenzile kangcono awuyenzanga lento for this kind and period of time. Cha. Shona phambili. Sijonge emkomelweni, sijonge lapho uKristu efisa sifinyelele khona, sijonge enkazimulweni yakhe, sijonge phambili lapho sithanda ukumbona khona. Hleze wazi futhi umuntu kaNkulunkulu, I quote another sister ukuthi the more you see yourself going back to your bad habits abakade wenza, as ukuthi you are being spiritually being fought. Uyalwiswa kwezikamoya, usempini, you are being attacked. Kade uthi mina ngifuna ukulala ngagezile, uyazibona usulala ungagezile, you are being attacked. Kade uthi mina ngisakudla ukuthi, uyabona usuyaluthekisa, usuyaphinda ukudla, uyakudla futhi, you are being attacked. Kade uthi angisakwenza ukuthi, kade uthi angisakwenza ukuthi, uyazibona futhi usubuyele back to square one, usubuyele back to the lento kade uyenza. Uyahlaseleka, uyahlaselwa, uyashawa. So bantu baNkulunkulu, asazi ukuthi mawudede entweni udedile full time, udedile one way. Yes, ungashawa libele ushawa, but incwadi ezakhe ithi olungileyo owakasikhombisa alibele vuka, alibele phenduka, alibele buyele enkosini. Sisempini lakamoya lapha emhlabeni esilwa nsuku zonke, mahora wonke. Wake wathi nje omunye ubhuti, uma singamakholwa masazi ukuthi lapha emhlabeni asikho safe if kwadlula i-hour ungakhulekanga, if kwadlula i-hour ungenzanga lutho zokusondeza uNkulunkulu. You are not safe. Just 1 hour. That is why izikhali zamaKristu zithi abantu kumele behlezi befaka ukhalo lwensindiso, behlezi befakile izivikele esiyithemba, uhlezi kuvame iqiniso la endebeni zakho, uhlezi ulungele ukushumela izindaba ezinhle ezinkulu zombuso wezulu, uhlezi ulindile ulungile ukwenza zonke izinto, uhlezi unxusela abangcwele. So izona zikhali lezi kumele silwe ngazo, uhlezi uhlalela ukunxusa ngaso sonke isikhathi, uhlezi ukhuluma iqiniso, because ngale nkathi ukhuluma nabantu hleze benayixoxela bazokhuluma into engekho right, uzothi umuntu ekuluthekisa nga something kumele umshaya umcrash ngeqiniso ukuthi cha akunjalo, uNkulunkulu akashongo njalo. Bele bekhuluma ukubi ngoNkulunkulu hleze bethi awusaze savelelwa Nkosi imvulu, ucrash ubetshela iqiniso ukuthi cha uNkulunkulu sinikeze kusifanele. Le mvulu iyona esiyidinga njengamanje, le mvulu iyona esifanele khona kuzomila izitshalo, le mvulu iyona esifanele khona sothola ukudla. Ucrasha ucrasha ngeqiniso, uhlezi ulindele kisho kuthi uhlala nabantu abakanjani, abantu abangcwele kangakanani, bekhuluma okubi ngoNkulunkulu uzokwazi ukuthi ubatshele iqiniso, bacrashe ngalo. Bethi noma bezama ukuluthekisa uthi wena indaba njalo nje, wena hawu njalo inkolo this, uNkulunkulu this and that, batshele iqiniso, bacrashe ngalo, and then because ugcina usushumayela khona lapho. Ncwadi ushumayela uMahubo 1, babusisiwe ukuthokoza kwabo kusemthethweni kaJehova, abangihambi ngeziluleko zababe, abangemi enkondleni abakolodayo, kodwa ukuthokoza kwabo kusemthethweni kaJehova, abazindla ngawo ubusuku nemini, ubusuku nemini. Uzindle umthetho kaNkulunkulu, uthi uNkulunkulu ufunani, uNkulunkulu ngiyalezi wathini, uNkulunkulu ulindeleni kumina, uNkulunkulu uthandani, uNkulunkulu ufuna ngiphile empilweni, uNkulunkulu ufuna ngihambe, uzibuze zonke lezo zinto bese uhlalela ukuyenza intando kaNkulunkulu, because asibeni ngabalenzayo izi singabi ngabalizwayo kuphela, sizikhohlisa singabantu. But masilenze, masiphile ubungcwele, masiphile ubuzulu ezweni. Ezulwini khothamela uJehova, ezulwini lekuthiwa ungcwele Baba, ungcwele, phinde kuthiwa ungcwele Nkosi. Ezulwini kubabazwa igama likaJehova, ezulwini kudunyiswa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, umdumise njalo.
ezulwini kuhlalela ukulalela ukuthi uNkulunkulu usithumaphi. Mina ngiyingelosi uRiel, uNkulunkulu ngithumaphi njengamanje. Ngiyingelosi uRafael, uNkulunkulu ngithumaphi njengamanje. Ngiyingelosi uGabriel, uNkulunkulu ngithumaphi njengamanje. Mathi gijima eAustralia shone khona ingelosi ayilindi. Methi wena Kerubi nawe Seraph hambani uyovuthisa lapha zishona khona same time. Ama-terms and conditions kule contract yaseKhayizulwini ukuthi lapha emhlabeni sizoshumayela udumo kaNkulunkulu ukuthi simesabe uJehova. Ngoba isho njalo incwadi Deuteronomy 10:12 ukuthi manje-ke Israyeli uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umthande ngenhliziyo yakho yonke. Those are the terms and conditions. Umthande ngomphefumulo wakho wonke. Those are the terms and conditions. Umthande ngamandla akho onke. Those are the terms and conditions. Umthande ngenhliziyo, ngamandla, ngengqondo yakho yonke. Umesabe, umkhonze, bese ugcina imiyalelo yakhe. Yiwona ama-terms and conditions lawo. Ufuna sigcina imiyalelo yakho uNkulunkulu. Iyiphi imiyalelo eyishumi? Ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungabisathemba odokotela ngaphezulu kokuthemba uJehova. Ukuthi ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ngobani? Ngoba kungawe, akungomzimba wakho, akungamehlo akho ukuthi amnyama lana, akungezinkophe zakho ukuthi zengeziwe, akungamazinyo akho ukuthi uhleka ngeindleko ufakile igolide or isiliva or ini, akungezinwele zakho ukuthi at least zibe zinde zibe njani njani, akungezandla zakho ukuthi kumele zigcwale ubucwebe nani nani, akungomzimba wakho ukuthi kumele ugqoke. Bathi yonke into ngoNkulunkulu. Uzoshumayela kanjani udumo likaNkulunkulu usafaka amacici? Uzoshumayela ukaNkulunkulu udumo uphinde ushumayele lwamadimoni? Ngeke uzokwazi ukushumayela udumo labantu ababili. Akwenzeki. Uzoshumayela kanjani udumo usafakile lelo zinyo lelo? Uzoshumayela ukuthi ishuthi abantu nabo, because ushumayela izinto eziwu-2. That is why omama umfundisi mebe maphambi kwabantu belukile emakhanda, ebese lawo bantu bafunda lokho ukuthi okay shuthi kwenziwa njalo. Because udumo lwaNkulunkulu luvela ngezenzo nangenkambo, luvela nangoqobo lwakho. Ukuthi ushumayela liphi ivangeli? Ushumayela ivangeli lokuthula, ivangeli lobuqotho, ivangeli lokwenza intando kaNkulunkulu, ivangeli lokuhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. Ushumayela liphi ivangeli umthetho wakho? Ngomele ushumayela ivangeli lokuthi abantu bangasabe, abantu babe nesibindi. Ushumayela ivangeli lokuthi kumele ugqoke uhlonipheke. Ushumayela ivangeli lokuthi uma umuntu kumele uhloniphe, kumele uthobeke, kumele wenze intando kaNkulunkulu. Ushumayela ivangeli lokuthi kumele uthande. Ushumayela ivangeli lokuthi abantu kumele babekezele, babekezelelane, bangaxokozeli, bangathakathi, bangalali, bangaphuzi, bangabhemi. Shumayela ivangeli ngezenzo nangenkambo, kuvele nakuwena ukuthi kwenziwa kanje. Ngabe lishumayela yini? Wenza njani? Uyakhumbula yini contract wayisayina? Uyakhumbula yini okuzele lapha emhlabeni? Uyakhumbula yini okulindeleke kuwena? Uyakhumbula yini uNkulunkulu akuthanda ukuthi uzokufezekisa lapha emhlabeni? Okuhle kakhulu ukuthi sisaphiwe ithuba, saphiwe isikhathi, ukuze siphile extra time njengamanje abantu baNkulunkulu. Izinto ezenzakalayo seyafana nje naseGomora naseSodoma lapha emhlabeni njengamanje, and kuya ngokuya kube worse, kusazoya ngokuya kube worse futhi. Akuzogcina la, akuzophelela la, but kuzolibele kwengezeka nje okubi, kuzolibele kwanda nje ungafanelekile, kuzolibele kwanda ukungcola,
sizolubile anda amanyala, sizolube kwanda ububi, sizolube kwanda konke kancane kancane. But siyashumayela nodumo laNkulunkulu. That is why sekulikhuni njengamanje kulesikhathi sokugcina ukuthi abantu abaningi bamqonda uNkulunkulu. Sorry, ngendlela ayiyongo ngoba sekwande ububi vele. And asisekho ngisho uthando. Sho njalo uncwadi amehlo ukuthi ngenxa yokwanda kokubi luza kuphola uthando labaningi. Alusekho, seluphelile. Selupholile. Sekwande ubumnyama. So from that dream bona lasisi ngoba yonke imimoya ebusa emizimbeni yabantu, ibusa ngokuzigabisa, ibusa ngobumnyama, ibusa ngokuthanda izinto, ihambe ingabe nandaba vele. Because yona ayinendaba, iyazi ukuthi nje lapha emhlabeni you are just igumbi nje, you are just idokodo nje kuphela elibusayo, elibuswa yibo lobumnyama. Ahlukene. Eseyinkobe esisodwa, esema-eyebrows esisodwa, idimoni le-root lilodwa, konke kwehlukahlukene. Usuke usuyimbongolo nje ebuswa yibona wonke lamadimoni ehlangene egcwele lapha emzimbeni wakho. Awanendaba nalaba abantu ukuthi kumele bahlonishwe. Awanendaba nalaba abantu ukuthi because they are just amanye amagumbi nje kuphela. Liyazenzela, zenzela umathanda lishonela lena le. Likhontrolela lo mzimba nje, azikhontrolela lo mzimba nje ngokuthanda kwawo. Azenzela umathanda ngendlela afisa ngayo nalangazelela ngayo. Awanandaba nanyaka, awanandaba nasuku, awanandaba nakuthini, awanandaba nalutho. Awanandaba nokuthi wena ujabulile, wena uright, wena unakekelekile. The only way engakwazi ukuthi isindise abantu baNkulunkulu ukuthi silalele sithobele uJehova umdali wezulu nomhlaba. Silalele sithobele uJehova umenzi wethu. But if singakwenzi lokho, ngiyathembisa abantu baNkulunkulu, imimoya izoba ngaphezulu, izozibusela, izozenzela umathanda ngezimpilo zethu. Ngoba the more engekho uNkulunkulu eduzane nathi, akho lutho, asilutho. The more uNkulunkulu engekho eduzane nathi ukusisiza, ukusiyala, ukusixwayisa, asilutho. Singashawa nje sinoma kanjani, singalinyazwa sinoma kanjani, singabulawa sinoma kanjani. The more singamlaleli, the more singayenzi ithando lakhe, the more singasondeli kuye, the more sizenzela umathanda, the more sihambele endleleni zethu, the more nayo imoya it's okay, you are in my territory, nisendaweni yami. Then angenzela noma yini ngawe. Mhlawumbe uzovalelwa nomuntu oboshwe udili kajele. Lo muntu mangabe uboshwe udili kajele bese uyofaka naye in the very same cell. So it's like usendaweni yakhe because uyazi vele ukuthi yena uzofela la, uzobhubhela la. Uselinde nje ukuthi angasilisha ijele or something. So mawufakwe la wena usanethumba mhlawumbe phela ukuthi uphume ngelinye ilanga, ula entendeni yesandla sakhe, engakwenzela noma yini, engakushaya methanda ukushaya, akugwaza methanda ukugwaza, engenza nanoma yini. So bantu baNkulunkulu asingenzi izinto ezizosenza size siwelele entendeni yesandla sobubi. Asingenzi izinto ezizosenza sibuswe emoya engafanelekile egcina silahle egcineni. But asisondele uNkulunkulu, sihlale ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi, simlalele, sithobele intando yakhe ukuze sizohlenga izintweni zonke, because zonke izinto zikhona lapha emhlabeni. Zonke izinto ziyabusa, imoya obumnyama igcwele, ithukululiwe, isabalele, isukile, isihogwele, izolwa. Zilutho dlala.
isukile kwalasha, izobulala, izosiqotha imbokodo nesisekelo. Udlalela kiphi intende? Isihloko nje ngokholwa uNkulunkulu yazi kahle kahle this was not the topic, but ngokusizwa ngokholwa uNkulunkulu isihloko nje singophala umyalezo ukuthi khumbula okuzele lapha emhlabeni. Khumbula okuzele lapha emhlabeni. Ukugcine ukwenze. Ithini i-contract yakho? Isiphi isivumelwano waba naso noNkulunkulu? So inkosi nje benani bantu kaNkulunkulu, nibusise kakhulu, niqinise. Hlezi nazo uNkulunkulu ezonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda bongcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona, it is TikTok ulihle Themba, Instagram ulihle Themba with I am Mzobe, and then on Facebook ulihle Themba Mzobe, where there's shorts, 10-minute clips, and then there's ama-writings ngesiZulu for abantu abasebenzisa ufreemode. Inkosi nibusise kakhulu namuhla kuze kube phakade. Amen. Hlezi nazi ukuthi wezela injongo lapha emhlabeni, wezela umsebenzi lapha emhlabeni. Khumbula i-contract yakho ukuthi kubhalweni. Khumbula ama-terms and conditions e-contract yakho. Khumbula ukuthi kunomkomelo omkhulu okuyisibusiso sakho esokufumana umbuso wezulu. Khumbula ukuthi izulu lisakubekezelelile. The more saphila, the more sanethuba lokusebenza. The more saphila, the more sanethuba lokuthi usondele kuNkulunkulu, wenze intando yakho, ukwazi ukuthola ukuphulukiswa, ukwazi ukuthola ukusindiswa, ukwazi ukuthola ukuhlengwa, ukwazi ukuthola konke. Khumbula, phenduka, ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukufa kusondele kakhulu. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, bese nifumana ukuphila nokuphulukisa ngokuthandwa inkosi umdali wezulu nomhlaba manje uze uphakade. Amen.